ngabamba unkosikazi wami nesoka endlini, lajike lona isoka benawo unkosikazi bashaya mina futhi bangi-overpower, bangakufihli lokho-ke. Labahlezi bengibuza ukuthi ngadivoselani noTofuza Tofoza. Njengenjwayelo-ke uyalamkha ufona bese ungangiphikisi ngoba le ndaba akusiyona yakho. Bafowethu ngintshela ukuthi it was just a normal day. Ngenhlahla la ngisebenza khona bathi asiphume early. Lento mfowethu bayenze mina kapha. Bathi asiphume early emsebenzini. Mengithi ngiyafica endlini, ngibafica benza izikiziki hayi omunye phezulu komunye kosofa bami. Ake uyazi ukuthi imoya izophakama ke kuphakamelana imoya mina ngixabana nonkosikazi. Lo mfana ngona ukuthi nje ngimphushe ngithi phuma la endlini yami kuthi kanyo kwabe ngiyithela. Umfana wagadla kuqala. Well ke sasibambana ke izinto zakwami nje zaba zonke zaphela. Kushintsha ama left nama right. Unkosikazi wami ngangimthembile ngamlobola ngenkomo zami kwaba uyena olekelelayo ukuthi ngishawe. Umuntu akudlela umfazi aza kuthembise nesibhamu ngaphezulu. Hayi bafethu. Hayi yezwe part 2.